iyelapheka yini noma kuba isifo kwesengiphila naso sibanjwa ngamaphilisi ngemithi? Njengoba ngisisho ukuthi kukho indidi. Okay. Utype 1 lo ingane ejovayo kusomele nje amkele uma wengane ukuthi nabazali ukuthi hayi ingane kumele ijove uzojova nje ubomi bakhe bonke. And then kukho isikhathi lapho ufika ukuthi ushukela uya ku sithi pre-diabetes ususecicini lokuthi ube noshukela. Lapho kuthiwe hayi ushukela wakho uyathanda ukuthi ungathi ufuna ukukhuphuka kancane kodwa awuzukhuphuki. Kodwa zikhona izinto ongazenza ukwenzela ukuthi ufake amabriki lapho ukuthi ungaqhubeki apho uzodla kahle uzivocavoce ubheke iweight yakho wehlisa iweight isisindo sakho. So ma pre-diabetes lapho isekhona ihope ithemba. Kodwa mase kuthiwe unoshukela kumele ulandele imigomo yasekliniki yasemtholampilo uphuze amaphilisi mangaba sufike kwizinga lojova ujove nojova. Absolutely.